ngilala emgwaqeni njengephara ngase ngiready for ukuyibulala sifana nobhejana ngihamba nenhlamvu ezimbili emlenzeni wami yathi impilo ayikuzweli noma bekuthiwa you live and you walk with pain for every African child I wish you nothing but that you may survive the terrors of the streets. Hello, hi, sanibonani igama lami ngusithabile kaMazubane. Welcome to another episode of Elevate brought to you by Ikakasi FM. Like this video, share it with your friends, as well as share your thoughts in our comments section. It is Africa Month. La sigqaja khona ngoba Africa bethu, la sithokoza khona, and we're bringing you conversations that are saying exactly that. And today silethe umalume. Mhlambe wena umazi yethi phakama, lalela mshana phakama. He has got over 500,000 followers across his social media platforms. He is a speaker, he's an MC, he's a motivational speaker. Sizothola more kabanzi ngaye la ku Elevate. Malume, Nkosi nathi Zungu. Lalela mshana. Lalela mshana. Wena mshana uyaphakama finish. Uyaphila kodwa mfowethu. Uyaphila Nkosazana kunjani? Hayi ngabe usuzwile. Siyabonga kakhulu ukuthi uzosivakashela njengensizwa yomZulu. Ingakho bengifuna ukuthi manzini kwabini nyama kayishi hayiba ngizogqiya phela ukusakazeka amakhamera la usungithinta emanoni ngifuna ukuthi ingxoxo yethu sike hlehle nje ukhulele eMondlo khona la eKZN ungasithatha nje usibeke esithombeni ukuthi ukhule kanjani ekhaya bekunjani uNkosinathi igama uJustice wakazungu eMondlo edolobheni laseVryheid ngikhula ngifunda ilinda umthetho from lower grades till I matriculated at Khondlo Secondary. So impilo yasemakhaya ngiyayazi. So ngindoda umZulu eziqhenyayo ngokuba umZulu. Mabe ngibiza ke bathi ubhakuza zemdweshula. Lutho ukhalo kagogodo uxampala kaxa ukuthi ngahlala ukuthi ne. Basoqa ntombi uzaqoma. Yeah, ilokho ngami ukukhula kwami akukaze kwabalula. I've been through the waters, I've been through the fire, but ngihlala njalo ngibonga uNkulunkulu ukuthi I'm still standing. Yeah, I've got amaphutha engiwenzile nginakho kuhle engikwenzile. I learned to live beyond my scars and appreciate what God has made me to become. Yeah, so fika kuma waters nama fire. Ima kancane. Ngifuna ukuthi sibuke impilo yakho. You talk about being umfana womZulu, someone that is very proud oyiqatshayo ngobuzulu bakhe. Nikhula insizwa ziningi izinto enizenzayo especially as men when you are growing up. Nenzani niyahamba niyolusa nikhula. Mina Nkosazana ekhaya I think manje we are the family of 5. Ngizalwa intombi yakaNkosi. Ingizala ensizweni yakazungu. Nginobhuti wami omdala engimelamayo. Yimi bese kuba yimina kube udadewethu ongelamayo. Bese kuba wokugcina umfowethu omncane. Kodwa ke labo abasele. Okay. Einganeni kamama nobaba sasu 13. So from 13 usele 4 the survivors. Sure. Kusele 4. Yeah, kusele 4. Ngibale 4. Yeah. Yeah. So umndeni engiphuma kuona loyo asikaze we were not privileged. But sasi privileged njengokuthi abazali bethu basakhela ikhaya sasingalala emgwaqeni bekhona uphahla esikhulele phansi kwalo. Kodwa engingakusho umbuzo wakho ungivusela uvusa this vulnerable boy owagcina engakhulanga. Yeah, through the experiences mawuthathe a family it's very sensitive because I think mina yami ifamily ngiyabathanda siyathandana sifamily ethandanayo but uyazi ukuthi ama families sometimes kuba khona izinto that happens within the family that can change your life for better or something that can break you. Unfortunately mina ukukhula kwami okwenzeke kwifamily I think it's what broke me more than what okwenzeke estradini. At the early age like ngise primary
ngenxa yenhlupheko besikade sikhula kuyona. Grade 7 makuvalwa izikole ngangiphuma ngiyofesa ngibe udaka boy ngixova udaka for abantu abakhayo ukuze ekhaya kulale kudliwe because by then ubaba wami waboshwa. So nje izinto ezinjalo makabuya ubaba makayibona ngixolele, but this is my experience and this is what made me. I'm not blaming anyone. Yeah, but this is my story. Mayibuya ubaba ejele, I knew before angene ejele he was a good man. He was a good husband to unkosikazi wakhe. But I don't know what happened behind the bars. But he came a different man. Sure. He came a broken man. So if ikhanda le family is broken, likely the whole train it will go to the drain. Yawa, collapse. That's when sasiqala ukubona ubaba ukuthi kanti uyaphuza. Yeah. Sasiqala ukubona ubaba ukuthi kanti he can be abusive. Ukuqala kwami ukuthanda isibhamu ngangika grade 9. I was looking for a gun ilokish lonke ngoba ngase I had enough. Ngangike ngifike ekhaya ubaba ephethe isikhali esethi uyaqeda ngomama wami. If you can see my mom, she's very big in size. Intokazi eyondlekile. Angikaze ngimbone umuntu oyisidudla kangaka owayekwazi ukuba nejubane elingaka. Indoda under influence. Ifuna ukuba limaza ngesikhali. Ucelemba. I was still a boy. A young boy. I still needed to be taken care of, but I had to grow very fast and protect abantu while I also needed to be protected. Yeah. Ukuma phambi kababa wakho une option eyodwa, it's either kuzofo yedwa uzobulala ubaba wakho if you get a chance, Noma kuzofa wena. okanye you die first so that he can also kill and end your family. Ngiyafisa ukubuza la Nkosinathi ukuthi you say ukuthi ubaba ubengekho ekhaya ngenxa yokuthi ubeboshiwe. Zithini inkolelo, ama values, ama beliefs enkhuliswa ngaphansi kwawo ke ekhaya? Uzomangala because ekhaya sizalelwe enkonzweni yasePostoli. Baba wami ube umpriest. Yeah. Heading ibandla. Leading ibandla. I don't take credit from my father. He was a good man. Yeah. A good father. Yeah. A loving father. Sikhule ngenkolo. Sikhule ngomthandazo. Though amanye ama family like angithi yazi ukuthi bakhona ama extended families. Yes. Insika yekhaya or ikhaya elikhulu labo, they were very traditional people, cultural people. Yeah, bazalwa indoda unkala. Unkala ikudla umngeni. Ubless umnyama sabhawu, umnyama ndukusezulu. Yeah. So they were very African grounded. Yeah. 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 Ngiyakholelwa bebekholelwa kakhulu esintwini, ngiyakholelwa kakhulu uNkulunkulu. Yeah. You often speak we social media yakho from a very introspective, very deep insight that you bring to inkulumo zakho. Would you say ukuthi ukukhula kwakho has really shaped indlela ocabanga ngayo nobona ngayo izinto? Ngizovumelana nawe, kungishayiphile kakhulu. Kungishayipe kahle, kwangishayipa kambi. What people see on social media engikhandile is the man I made out of myself. Khona kodwa mhlambe elinye isayidi abantu abangeke baze balibone because sengafunda ukuthi lobutshani abudinga ukuthi buvuswe, budinga ukuthi bulale. Why am I talking about this? I don't know. Why are you talking about this? Why are you taking me back
to a vulnerable me. Because now I learned to be strong for everyone. I learned to be strong for South Africa. I learned to be strong for abashana bami. Yeah. What I'm giving abashana bami ey'nkulumeni zami nento eyenza ukuthi kube more of life-changing talks. It's because I don't just give them theories. I'm giving them experience Yeah. in words. Yeah. And mesikhuluma ngayo leyo experience leyo, you make it practical in your conversations that you have with abashana bakho. What Yeah. would you say are some of the biggest lessons that you share with abashana bakho? Yey. Kakhulu mina ngincike ekuthenini ngimphusha umshana to ukuthi athi find his or her purpose. Yeah. Yeah, because living without a purpose, like you are living with no direction. Yes. Yeah, yeah. Yes. Yeah. Yes. Ngifuna sibuyele emumva to your family. Yeah. Ukhulumile ngokuthi you went around uhamba ufuna nesibhamu. I need us Hey, to uyayifuna le. I need us to bring more context to that. Yeah. Kwenzakalani? Why are you looking for a gun? Uzosenzani? Okay, ubaba abusive. Nakasephuzile. Uyalwa sesiyinhlekisa komakhelwane. Sekumele manje ngithi stand up for my family, stand up for my siblings. Yeah. Ngabona ukuthi okay, anginawo amandla, ngidinga into enamandla ke manje. Yokuthi ngiyiwise le ndoda once and for all. Uneminyaka emingaki ngalesikhathi? Mina isikole ngisiqede ngina 16 2008. So you were 16 So around this. mawucabanga ke no, I was not 16. I was younger than that. Because lento yenzeka ngithi ngaba grade 8 grade 9. If I finished my matric ngina 16 2008. How old was I? Probably are 11, 12. 12 13 that. Yeah. Yeah. Ngangisifuna ngempela futhi. Yeah. Uyasithola? Angithi manje impilo isesheshe yangikhulisa. Angisitholanga. Sure. And I thank God ukuthi angisitholanga because Yeah. enye into eyangilimaza kakhulu ukuthi if kuukuthi ngiyawina I take impilo kababa wami, how will I live with that curse? Ngoba thina esintwini sakithi ubaba wakho umphakamiseli ngisho iphimbo, ubaba wakho uyinkosi yakho, uyinkosi yekhaya. Yes. You submit noma bekuthiwa ubaba wakho usehlazweni mhlawumbe umfice engagqokile. Hayi awumbheki ungamane ubhekele bese uthatha itshalo umboze ngetshalo. Esintwini nje ihlazo likababa wakho akumele ulibone noma ulibonile kumele ulifihle. Isintu sethu leso. Yeah. Yes. And So ngiyabonga kakhulu ukuthi lokho kakwenzekalanga because ngangiyoyisola impilo yami yonke mhlambe ngabe nami after leso senzo mhlambe ngabe ngayibulala I don't know. Yeah. ngifuna sibuyele kuma siblings akho. Yeah. Ukuthi there was once 13 of you. Yeah. Sifika kanjani kulesibalo lesi sesigcina siba u4? Okay. What happened? Okay. Ngizalwa umunye umfazi mina strong. Yeah. Ezinye zalezi ingane ngenxa ukuthi ekhaya kwakusekhaya elikhulu. Mayisixoxela ke abanye asibazi ngamehlo. You believe in witchcraft? For this conversation, I will. Okay. But kwakungekho natural ukushona kwengane zakhe. Yeah. Ezinye kwakungekho nje natural at all. Yabona. So laba baphila ngenkosi. Yeah. Yeah, uthi naye waba nombono uthi akaye kwelinye isonto, waya kulelo sonto, then from that time abazalwa after baphila. Yeah. So kwakwenzakalani kulabo babengazalwa noma babezalwa bengaphili isikhathi eside? Yeah, angithi ngikutshelile ukuthi ngilanywa intombazana. Intombazana engilamayo iyiwele. Iwele layo lenda futhi. Yeah. Bona ke iwele lakhe lashona ngisendlini ngilele nabo. La shiswa umlilo. Yeah. Ilona engilaziyo. Laba abanye kwakuba ukuthi nje ingane isizaliwe tholakala ukuthi idla poison. Yeah. Kuningi but kuningi. So uyakhula ke you speak about this little boy that you're trying to talk to
Yeah. kuma talks akho nabashana bakho. Yeah. What do you think you could tell this boy to do differently njengoba ekhula? Yazi i-conversation yami nalo mfana omncane okimi engaba nayo eyangishintsha. Ngavele ngakhuluma naye umfana ngathi mfana, little malume, you did not deserve what you went through. Sure. And I was not there, mina, to protect you. And there was no one to protect you. But listen, my boy, now I'm here. You are safe now. You don't need to ukuthi njalo uhlale kwi-survival mode. Yeah. Akudingi ukuthi uhlale njalo kwi-reactional mode. Yeah. Uyazi lento ibi-affecte ngisho kuma-relationship, iya-affecte ngisho kuma-relationship. Yabona ama-trauma, i-trauma le yesikhali, Yes. ukuma phambi kwesikhali, i-trauma. Leyo nto iyak-affecta in many ways. Uyazi ukuthi ma uyindoda nje, ama-traumas akho angak-affecta ngisho enkonzweni yasekameleni. Because it touches your nervous system. Yes. Indlela othuka ngayo. Yes. Ngelinye ilanga ungathola ukuthi kunamadoda that suffers from ngakhuluma, is it a safe place? Ungakhuluma. Thothi indoda isuffer from early ejaculation. Ngenxa ukuthi umzimba wayo uyashesha ukwethuka. Yeah. From the traumas of That the past. they've had. Yeah. You understand? Uthola ukuthi awukwazi ukuphila nomuntu wesifazane. You are abusive kwawena. Yabona? Because lento ukhulu uyibona ekhaya. So whenever kwenzeka izinto wena umzimba wakho responds with fight. Ubona kukhona gender based violence kanje. Yes. Sometimes these men Sure. akhule ngama-trauma athile. So whenever they in situations or in conflict, the only thing and the only language they know, It's to fight. uthola ukuthi lento enilwelayo, it's not worth ukuthi kungaliwa. But into osulwa nayo akusiyo le current. You are fighting with the past traumas. Yeah, and we know ukuthi in the African context, asikholelwa kwizinto ezinjengo therapy. Asikholelwa Yini tera? to indoda Yeah. ayikhali, you know, indoda ikhalela ngaphakathi. Nkosazana, yabona mawukhuluma ngama experiences, izinto experienced by African men across, I think, the continent. Sifana no Bejana. I think singamanya wama species aphelayo ngenxa ye environment esiphila kuyona. Mangaxoxela nje ukuthi mina at some point kwangibiza ukuthi ngihambe ngiyohlala eGoli because ngase ngiready for ukuyibulala ngenxa yezinto engangidlula kuzona, but ngabona ukuthi no, impilo yami ayingabi sezandleni zami. Okungenani iGoli ngiyazi ukuthi liyagilana, ngiyobulawa iGoli. I stayed literally ngilala emgwaqeni. People don't know that. Ngilala emgwaqeni njengephara. Unfortunately iGoli alingibulalanga. It gave me a chance. Ngikhuluma ngempilo of an African man here. Yeah, ubuzima esidibana nabo as African men trying to survive kulezi zimo esiphila kuzona. Mina at some point I was ordained ngagcotshwa ngoba umfundisi. It's crazy. From ukuba umfundisi, impilo drove me to another level. Ukuthi at some point ngeke ngayithola sengiyisigebengu. All right. For survival, angibu glorify, but for survival, this is my journey as an African man. Baningi kakhulu abafana elokishini emakhaya. Bekade ngibuka nje manje masikhuluma ngalento eyenzakalayo eNanda. That still speaks to how harsh it is for an African man, African child to survive. At some point, not at some point, ngo-2023, ngadutshulwa. Ngihamba nenhlamvu ezimbili emlenzeni wami engaphumanga. Ngidutshulwa ngabantu esasingaxabene nabo. Babe ngibamba inkunzi. I wish they know la bekhona ukuthi bayiphazamisa kanjani impilo yami. That I live like a disabled somebody. Yet impilo ayikuzweli noma bekuthiwa you live and you walk with pain. You have to stand
even when standing hurts the most. That's been an African. Siya survivor. Yeah, we have to survive. For every African child, I wish you nothing but that you may survive the terrors of the streets. Yeah. So, how do you deal with those kinds of stereotypes in the African context? Manje ngoba ngi-informed sengiyazi ukuthi indoda iyakhala. Sure. But the unfortunate part is that mina personal azisekho zona. They went dry. Kukhona ikhathi ezike fike ngifisa ukukhala. But ayisezoma. Ayisezoma. But kuwo wonke amadoda nje akhona mfethu engingaba encourage mina ukuthi noma ingasaphumanga inyembezi but yazi ukukhala to someone ukuventa nibiza ngokuventa lenta kithi. Yeah, ukukhuluma about your pain. It does heal you somehow. Yeah. Let's move into your digital media space. Yeah. Kubaluleke kangakanani for you to be represented as African, to be represented as Zulu, Yeah. to be represented as a proud African young Zulu man? How important is it to show that to the greater world at large? Umlando wethu thina ma-Afrika sonkana. We have been beaten for too long. In a way that it has made us ukuthi sithi let go of into zethu easily. Sesishawe kakhulu. Yeah, we've been through so much that it's easy for us to just let go of what is ours so easily. Thatha imfene uyifake kwi-cage bese ubeka ubhanana phezulu. Mayithi yagxuma iyothatha ubhanana uyishaye. Iphinde ithi yagxuma ithatha ubhanana uyishaye. Do that 10 days. Bese uzobona ukuthi on the 11th day ungabi khona lo banana uzofica usalapho because psychologically Yes. sekuneska esiyi-limitation ukuthi I cannot go up there. So as us njengabantu as Africans ihistory yethu sishawe kakhulu. Yeah. So kuyini ukulahla iculture yakho manje because you've lost okuningi kakhulu. You understand? Ingakho ngithi mina but kuthathiwa umhlaba kwathathiwa izinto eziningi, the only thing we're left with it's our identity, Yes. our culture. Yes. That's something we left with noma kukuncane but it's something that's still worth fighting for. Yes. Kumele sikulwele ukuthi kuvele ukuthi sizinsizwa. We are African men and we are leaders. You understand? We are pioneers of izinto ezithile. You understand? Singobaba bamakhaya, singamadoda, siyondla, sithenga impuphu. Suka. Siyazala, sakha imizi. We are decorating umhlaba. Yeah. And we are dominating. Yep. Ncese malume ngiyafuna ukwazi ukuthi in your daily life what are the things wena ozenzayo Yeah. that you want to that help you reinforce this idea yokuthi umZulu, proudly so? Number one, ukuzethemba. Yeah. I-confidence. Indoda kumele izethembe. Because umhlaba la uNkulunkulu umnikazi wabantu asitshale khona kusejangele. Ingwidliwa zingonyama. Ababuthaka badliwa banamandla. So if you decide to be weak here, you'll be a prey. So the one thing engiyenza usuku nosuku ngivuka ngiyitshela ukuthi here I am. And ngoba sengikhona nje I'm dominating. Bese kuba ukuthi nginama activities engiwenzayo njengoba kade usushilo ukuthi umalume motivational speaker. Yeah. Umalume is a content creator. Umalume I just recently wrote a book. Okay. He's Yeah. an author as well I'm now. an author now. Yeah. Hey, I'm a musician, live performer. You understand? So now and then I'm at rehearsals. I also opened an online office for counseling. Yeah. I'm a motivation one, it touches many people. So abanye they do book and reach out about book
for my consultation, mentorship, izinto ezinjalo. Part time ngiya freelancer as a facilitator and a trainer, izinto like general management and occupational health and safety. Yeah. Yeah. Ungathi kubalandeli bakho abantu abakukhonzile. Yeah. Why is it important for you to remain true to who you are as umZulu or as an African person? Ngizokwenzela nje wentombi. Njenge African man noma as a African woman. Uma bani sibongo? KaMazubane. Nazoke. Njengobuka amazubane nje bangaba khona abafana nawe. Hayi no. Bangaba khona abacishe bafana nawe. Bangaba khona abangcono kunawe, bangaba khona abawest kunawe, but akekho oyofana nawe. So the only thing onayo ongaba ne pride kuyona ubuwena, uqobo lwakho, ubuntu bakho because akekho oyofana nawe. Yeah. So remain true to yourself. Ungabagoqa abanye abantu but ungayigoqi. Ungayiqambeli. Don't live in fantasy. Phila kwi reality. Yabona. Sikubonile you transitioned into acting. Kade ukhona nalapha kumkhokha. Mhlambi yesibha. Ayi. Kubaleka kangakanani for us to see these stories that continue to push a good narrative about us as Africans? Sine history, siphila kwi present and kukhona future esezayo. So what we capture and show with TV is there to capture the moment ukuze nezizukulwane ezizayo zazi ukuthi sake sabakhona. And yabona ukuthi culture ya evolve. Yebo. Yeah, nathi khona kungasenzeka okwakwenzeka but ngenxa ukuthi kwaqoshwa sesiyakubona. Okwenzeka manje kuyaqoshwa abalandelayo bayokubona. I think that's the importance ukuthi siqhubeke lezi zinto zidlala. And ngiyabonga kakhulu futhi because it creates job opportunities for abantu, bayaphila abantu, yeah, role models for abantwana. Unfortunately nje ukuthi ngakhula ngekho TV ekhaya. Iphupho lami lokuqala mina. Futhi not my dream nje ukulala endlini ependiwe. Sure. Yeah, and I think I'm living my dream. Sure. Because alikho ke futhi iphupho elincane nelikhulu. Yeah, I'm living my dream ngilala endlini ependiwe. Yazi malume, we often see abantu abasha struggle with purpose. Struggle with identifying ipurpose yabo. They struggle with finding their purpose. Ungathini nje kumuntu who's watching this interview about finding their purpose? Hey, makuthiwa indoda nendoda iphile ngenqumo zayo. Intombi iqome emthandayo. Abantu yabona lezi ithombe ezakhiwayo. Ake ngenze isibonelo. Imedia izokukhombisa something else, a fantasy. I-reality ibe ngenye into, ne? Abantu they trying to fit in kuma frames of the society. Bakhohlwa ukuthi they are the main characters in their own lives. Kumele ba focus umuntu mayinga focusa kwi frame yakhe as understand number one ukuthi ngingubani and ngisuka kuphi, ngifuna ukuya kuphi. Never mind what's happening around me. Mina understand ukuthi I was not born to fit in mfethu. I was born to stand out because I'm me. Iqala lapho ke then you will learn ipurpose. Ngangitshela ukuthi it's something ofike uyibambe uyithole. Yes. Kanti purpose it's the journey. Oh yes. Yeah, it's the journey. It unfolds. Yeah. Okwakho nje uthatha igxathu lokuthi I'm searching for my purpose. Uthi masufikile uyitshela ukuthi sengikubambe konke kanti Kuvelo kuwe. Nazi ya. Yeah. Okay, so you talk about being an author. Yeah. Zinjani incwadi ozibhalayo? Zingani? Yeah. Ngafunda emakhaya mina. Isingisi sasifunda ngesiZulu. Ngakho beza odisi bami. Ukuthi this is. I was challenged ukuthi in the commercial or mangibheka nje market nabantu engifuna ukureach out kubona angifisa ukureach out ngibe limited kwabakithi kuphela. Yes. Ngifisa ukuthi
nazinye inhlanga even overseas bafunde bangazi ukuthi I once existed, bafunde ngama experiences empilo yami and the lessons also ebengade ngiwathola along the way. Yabona kukhona izinto engayifundanga kubantu engifisa ukuthi abantu bayifunde kumina. So incwadi is the full version of uMalume. You understand? It yakhona ithi faith from the dust. Yeah. Okay. So iphuma nini faith from the dust? Sizoyithola kuphi faith from the dust? Okay, kusasetshenzwa behind the scene. Okay. With my publishers, I'm still weighing options. Kodwa nje ngeke ngiphele lo nyaka angifuni ukuspeculate. Okay. Kodwa ngineshow ukuthi lo nyaka ngeke uzuphele incwadi engaphumanga. Okay. Sesivala ke inkulumo yethu namhlanje. Yeah. We're celebrating Africa Month. What does it mean to you to be an African? Ukuba ngumAfrika kukhuluma ngami uqobo. Kukhuluma ngami ngingedwa, kukhuluma ngami nefamily yami, kukhuluma ngami ne society ne community yonke. Kukhuluma ngami ngeSouth Africa yonke. Ikukhuluma ngobuntu, kuthiwa umuntu ngabantu. As much as ngi-exist angingedwa kodwa kunganzima kakhulu mangathiwa awukho. Kukhuluma ngokubumbana, kukhuluma ngokuthandana, kukhuluma ngokunakekelana, kukhuluma ngokusizana, kukhuluma ngokukhulisana, kukhuluma ngokuphakamisana, kukhuluma ngokunakekelana, kukhuluma ngoku-exista, co-exista. Ngicabanga ukuthi ilona gama elingaqoqa lelo. Yeah. Ngaba sibenza ubulungiswa njengoba ujustice ukuthi singavali ngokuthi nje uthi nje 1-2 sentences ukuthi Mshana wena uyaphakama to the camera. All right. Lalela Mshana. Thina singamachwane emambe emnyama. Inkani sayincele emeveni. Asihlehli siyaphikelela. Sizinkabe ezidla nezinye zihlaba. Sithemba noma kungathembisi. Wena Mshana ungayithathi kancane imizamo yakho noma ngabe imncane ifana nama drops emvula. From ama drops emvula kugcwala amadamu. Qinisa ungayithambisi. Bazokwenza ngathi ababoni bayabona. Bazokwenza ngathi abezwa bayezwa. Zikhale emajazini wena Mshana uyaphakama finish. Sure. Ngithande kakhulu mate bazokwenza ngathi ababoni kanti bayabona, and that's right. That is all that we have for you for today. Bazokwenza ngathi baya subscribe kanti abasubscribe back. Subscribe to this YouTube channel, like this video and share your thoughts for us celebrating Africa Month. Igama lami nguSithabile kaMazubane. Until the next episode.